Kubheke-ke emzuzwini emithathu umdlalo uqalile khona lapha ke eTanzania eZanzibar CAF Confederations Cup 2024-2025 Stellenbosch ibhekana nalapha ke iSimba. Simba ke igqoke ke ijezi elibomvu okusagazi, kanti ke iStellenbosch igqoke ijezi elimnyama to steady. Stellenbosch uzokhumbula ke ukuthi iqembu lakhona lapha ke eCape Town eneminyaka engakanani lasungulwa. Ake sibone ke nayi Simba esingese center lingale ke kwesokunxele ke manje. Ake sibone ukuthi benze njani. Lithanda ukudlala ama back pass kodwa ke touchline nangu ufuna ukungena endini wakhahlela liblockekile ke lelo bola uTore. Thola ke khona kick yokuqala iSimba emzuzwini ethi ayibe mine kwi first half. Kanti ke semifinal ke yokuqala ke le umlenze oqala odlalelwa khona lapha ke eTanzania okwi home side yayo ke iSimba. Kusazoshintsha ke second leg izobe ila eMzansi eDHL Stadium Cape Town, lapho ke iSteady yobe kwi home ground yayo ke. Akala ke u captain ukuthi lelo bola lithinte ligcine ukuthinta yona ke u fana weSteadies, kodwa ke uzothi ke i-goal kick. Nansi ke lapha kumthakathi wentaba Steve Barker ucoach wakhe ke uzobona ukuthi khona yini angakuthola kulo mdlalo wanamhlanje okungaba igoli la away elizomthatha limbeka endaweni enhle mase kuyiwa lapha ke ku second leg uSteve Barker. uSteve Barker wafika ke kuyona ke iStellenbosch lapha ke ngo-2017, kanti ke uselithathe leli thembu leli qembu walivuthiswa walipheka njengoba ulibona ke lizenzela khona la kwi CAF Confederations Cup. Engakho ke ngikhuluma ngokungananazi ukuthi iStellenbosch kukhona engakwenza kulo mdlalo ngoba iphethe yona ke uSteve Barker ingwazi osemkatshubomvu kwezokuqeqesha. Ake sibone ke kuzoba i-goal kick ke yangapha ke kwiSimba. Nginqeza nje iqala kahle kamnandi lo msebenzi emuva. Umdlalo ke umqiqo wawo akakaphakami kakhulu ngoba ama-minute asemancane kakhulu ebhodini. Usaqalile umdlalo basathanda nje ukucingana, basakhuthuzana, basadlala kuma-pockets. Nalike ibhola lingapha ke ngemumva kwiSimba. Uzokhumbula ke ukuthi bakhona nabadlali bayo ke iSimba abakhona kwi squad sayo bafana. Lokho kulisiza kakhulu iqembu lokuthi likwazi ukuthola isipiliyoni kule midlalo emkhulukazi enjengale lapho uzodlala namaqembu anjengoSimba, ngoba oSimba akusiwa amaqembu ongawazela njengokubuso, amaqembu asegogodile kakhulu kwezebhola lalambhutshiswayo. Ake sibone ke nali ke ibhola esiswini ke manje lingapho kwesokudla. Ake sibone ke ukuthi engenze njani ke la funa isupport, kodwa ke uyitholile support engalinyusa yini nangu phuthe nazi cross akacrossanga ke lapha ke emumva, kodwa ke balithatha nje kalula beStellenbosch. Foul ke leya ya ke iStellenbosch. Basadine mamdlali kabi yena ke ucaptain wayo ke iStellenbosch. Wafikile nabathandi bebhola nanobhushuzayo khona la estadium sakhona ke eZanzibar eTanzania bezobuka ibhola elikhulukazi namhlanje CAF Confederations Cup. Uyabona nje bakhona lapha bahlobile ngokubomvu okusho ukuthi ba support ke lona iqembu lalapha ke iSimba.